Lena bezulu elidume endulinde phezulu laduma layithatha ihlangu zamadoda siyakhuleka nena bezulu phezulu libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli woza nendlebe mina ngizoza nendaba ngihlale kuzona ithondo nazi ihamba phambili kusiqonjeni. The issue is not about ANC emblem versus MK emblem. It's about what has been seceded to the ANC as a trademark that belongs to the ANC today. ANC izosidlulisa isinqumo senkantolo ephakeme yaseThekwini esichitha isicelo sayo sokuvimba ukusetshenziswa kophawu kanye negama umkhonto wesizwe okhethweni likazwelonke lizobanjwa ngenyanga ezayo. We depend on the scientific process to tell us exactly how many people were in that bus or were perished. Owengamele ezempilo esifundazweni eLimpopo uDokotela uPoppy Ramathuba wethule umbiko mayelana nokuhlonzwa nokubuyisela kwezidumbu zabantu abashone engozini yebhasi eyenzeka ngempela sonto yephasika khona eLimpopo. I like to also challenge the private sector to inject, because what they're going to inject into that school, definitely we're going to see fruits. Lisengcupheni kusasa lesikhungo sesikhiqiza abadlali belikanobhutshuzwayo kubalwa kubo Stephen Pienaar, uBernard Parker kanye noPhakamani Mahlambi ngemva kokukhoqa kwenkampani ebisixhasa ngemali. ANC ihlose ukusiphosela inselele isinqumo senkantolo sanamhlanje esivune iAMK Party sokuthi iqhubeke isebenzisa igama umkhonto wesizwe kanye nophawu lwayo. Inkantolo ephakeme eThekwini ichitha isibangalo seANC okuzofanele ukuthi ikhokhele nezindleko zecala. Inkantolo iqagule nokuthi iANC yehlulekile ukubeka amaphuzu ezizathu akhomba ngokusobala ukuthi ukusetshenziswa kophawu kanye negama elithi umkhonto wesizwe kuzobadida kanjani abavoti ngosuku lokhetho. Kubukeka usekude ukuphela umdontsiswano ngomkhonto wesizwe njengoba iANC yemini namhlanje imemezele ukuthi izosiphosela inselelo esinqumo esikhishwe inkantolo ephakeme eThekwini ngombango wophawu negama lomkhonto wesizwe. The issue is not about ANC emblem versus MK emblem. It's about what has been seceded to the ANC as a trademark that belongs to the ANC today. Echithweni kwesicelo seANC inkantolo ayizange igculiseke nangezizathu zeqembu elibusayo ngokufaka kwayo lesi simangalo sekuhambe isikhathi. Okunguye wabhalisa iMK ku-IEC uJabulani Khumalo uthi akusekho ukuhlehlela emuva manje ngemva kwesinqumo senkantolo. Thina solokhu simile kuthini iqiniso limile akukho okurong esikwenzile ibona abazama ukusenza ukuthi kube khona okurong esikwenzile. Ngaleyo ndlela ke ingakho silokuswawina lamacala. Boze bayeke bazokhathala. Njengoba lisondela nosuku lokhetho iMK Party izobe igabe ngoJacob Zuma emaphepheni okuvota ngenyanga ezayo. Noma kunjalo iANC namanje ayisho lutho ngekusasa lakhe enhlanganweni ebusayo. Zuma has been playing these tactics because he wants to say he was expelled when he has expelled himself from the party. So that tactic equally works for him and in galvanizing victim syndrome approach of Jacob Zuma, so to say. Abalandeli beMK bathosekusele manje uqinisa umkhankaso wabo njengoba nokhetho lisondela. Now because there's no obstacles on us as MK, we are going to people to make sure now that we consolidate every support. This is just the beginning. We are about to make the mark on the 29th of May. Sezingamashumi amathathu nesikhombisa izinsuku ezisele ngaphambi kokhetho mhla zingamashumi amabili nesishiyagalolunye ngenyanga ezayo. iDemocratic Alliance esifundazweni eMpumalanga ibeka amabala umnyango wezemisebenzi yohulumeni esifundazweni ngokubambezela uhlelo lokuphothula imakethe eMpumalanga International Fresh Produce njengoba kufanele ngabe yaphothulwa ngonyaka u2020. Uma seyiphothuliwe le makethe kulindeleke ukuthi iqashe inkulungwane zabantu futhi yenze kahle nasekudayiseni. iDA ifuna kuvulwe imakethe iMpumalanga International Fresh Produce ngokusho kwaleli qembu. Uhlelo lokwakhiwa kwale makethe lwaqala esikhathini esingaphezulu kweminyaka eyishumi esedlule kanti namanje alikaphothulwa. Le makethe yakhiwa ngo1.5 billion amarandi kwakufanele iphothulwe ngolwezi ngo2020. iDA ithi nolwazi oluvele eshamthetho lokuthi lolu hlelo bekufanele liphothulwe ekupheleni ukugandasa nonyaka kanti namanje alikaphothulwa. Ngenkathi amalungu eDA eParliament efuna igunya lokuyohlola le ndawo anqatshelwa.
At funds for this produce market, it's like they use the produce market like another cow where they can milk money. It's a money milking cow in the province because money goes in but you don't see results. Umnyango wezemisebenzi kahulumeni ukuchithile okusho iDemocratic Alliance. As the implementing agent on the project, I'm aware that honorable members in the DA are part of the portfolio committee that has been providing oversight on this project and are fully aware of the progress. Omunye wabalimi eMpumalanga uthi banethemba lokuthi seyizovuleka izinto manje emkhakheni wabo bekwazi ukudayisela kwamanye amazwe. Colleagues or fellow farmers that have struggled to I mean, some of their staff actually died because they had no other market to take it to, because you have to know someone or you have to go to a certain place, and if you don't have the access to that, it becomes a problem. Umnyango wezemisebenzi kahulumeni uthi banikeze usonkontileka ukusuka manje kuya ekupheleni kwephezulu ukuthi aphothule lolu hlelo. Amaqembu aphikisayo eMatlusana eNorthwest afuna kuhlakazwe umkhandlu. Lamaqembu athalukhu uzinzo kwezombusazwe kule ndawo. Lokho kulandela inzolo zenkohlakalo ezithinta imeya uJames Sowela ebeyisabalele ezinkundleni zokuxhumana. Okwalamaqembu ezombusazwe inkohlakalo yona ndlela yokwenziwa ngayo izinto kulomasipala. Asola ukuthi umasipala uthenge amaloli ayishumi-6 oqoqa imfucuza ngemali engaphezulu kwesigidi. Kodwa kufike amaloli ayishumi kuphela. Abamele amabhizinisi bathi isimo sokhanjiswa kwezidingo la asibahehi abatshali imali. Amaqembu aphikisayo emkhandlwini athi lo mkhandlu awuhlakazwe. These people, when they came to the municipality, when they see this huge land sum, they become mad, and now they start to be corrupt too, because they like money. So this municipality must be put under Section 139(1)(c). I think that's why we as a DA, we're putting a lot of pressure. We're doing a lot of press releases. We're handing over a lot of cases to the Hawks, in particular to service provider who's not performing. Utolela uthi ngeke eze esule esikhundleni. It is unfortunate that that report was leaked and it was not meant for public consumption. And for now, I have not resigned because we are still dealing with the matter internally, following the organizational internal processes. Akacaca ukuthi uTolela uzohambisana yini nomyalelo weqembu wokuthi asule. Ongqongqoshe wezogesi uDokotela Hosiyenso Ramohopa uthi ingamampunge imbiko ethi njengoba ugesi ungasahambi nje yingoba kuqonyiswa amavoti. Ongqongqoshe wezogesi ubethule zakamuve ethinta amasu abanawo ekutheni abantu bakulelizwe bangahlali ebumnyameni. Sekuyizinsuku ezingama-26 lumisiwe uhlelo lokucisha konga ugesi kuleli. Ungqongqoshe wezogesi uthi lokho akukhona ukuqondana njengoba kube nohlelo lokungenelela neselikhombisa izithelo. What has been achieved the year to date in relation to planned maintenance is about 12%, and this is against our plan of about 9%. So there has been significant ramp up of planned maintenance. Umholi we-DA uJohnston Hazen usasole i-ANC nongqongqoshe wezogesi ngokukhohlisa. I-EFF nayo ichazele luhlelo njengolwenziwa ngamabomu. They suspended load shedding because of the elections. Because load shedding is man-made. To show that load shedding is man-made, during our Rugby World Cup, we love rugby, there was no load shedding. Ungqongqoshe ke uthi uhulumeni uyaqhubeka nokwenza izinto ngendlela wanxusa amaqembu ezombusazwe ukuba ayeke nakubize ngokuthi ukusebenzisa i-load shedding ukuthola amaphuzu kwezombusazwe. There will be multiple voices who seek to soil the environment because really they've been disarmed. Remember that there's been a significant weaponization of load shedding. So some of them have used this as part of a campaign tool. So when you remove it from their arsenal, they are exposed. Izingxenye ezithile ezikhungweni Medupi kanye neKubek kulindele ukuthi ziqale zisebenze. Angamashumi 42 amagama abantu baseBotswana sehlonziwe kulabo abangama-45 abadlule emhlabeni engozini yebhasi ngenyanga eyedlule eduze kwaseMokopane esifundazweni Limpopo. Kusasetshenziswa ulibofuzo kulabo abathathu abangakahlonzwa. Selunga semaphethelweni uhlelo lokuhlonza abadlule emhlabeni ngenxa yengozi yebhasi
Uhlelo lolibofuzo liphonsele inselelo ngodi bezomhloli kulandela lengozi enyantisayo. Emva kwesikhathi esicishe sibengangenyanga, amasampula akwazanga ukuveza ulibofuzo lwabathathu baseBotswana. Manje kulindeleke ukuba kuqhutshekwe nemizamo yokuthola amasampula azobhekwa ngohlelo lolibofuzo. With the 42, like we said from the beginning, we depend on the scientific process to tell us exactly how many people were in that bus or were perished. If the number is not to our satisfactory, we will have to take the police back to go and do more investigations. But what we can report to you is that out of the 72, only 3 samples were returned back by the laboratory. Lamazo mabili asasebenzisana ngenhloso yokusheshisa lolu hlelo oselibandakanya ukubhaliswa kwamagama abashonile eminyangweni wezasekhaya. As you can see, South Africans, we are 99% done. What we are left with, it's just for them to send us the documents we need and register the death. Akacaca ukuthi uhlelo lokubuyisela abasele lizoqala nini. Kusenjalo inhlangano ebhekela ukusebenza komgwaqo ikhipha umbiko mayelana nokwakhiwa kabusha kwendawo okwenzeka kuyisigameko. Umbiko ophelele awukashicilelwa. Mbukele sesiqweyitolo ngamabisi bese sizokuphathela udaba oluthi. Tumelo Madlala told Mr. Hlophe straight that the boyfriend of Zandi is the one who shot Senzo. Unozinto bafana uSenzo Meyiwa wabulawa uLongwethwala owabe yisoka likaZandi Khumalo. Lobu bufakazi bommeli womsola wokuqala uadvocate uThulani Mngomezulu. Mbukele siyabuya nalolu daba kanye nezinye. Asikubingele sikwamukele mbukeli uma usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi iANC ithi izosidlulisa isinqumo senkantolo ephakeme yaseThekwini esichithe isicelo sayo sokuvimba ukusetshenziswa kophawu kanye negama umkhonto wesizwe okhethweni oluzobanjwa ngenyanga ezayo. Asikukhumbuzeke mbukeli ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube nokumele ukwenze ngena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani lezi ndaba uzoyithola zinjalo nako SABC Plus sikhona. Unozinto bafana uSenzo Meyiwa wabulawa uLongwethwala owabe yisoka likaZandi Khumalo. Lobu bufakazi bommeli womsola wokuqala uadvocate uThulani Mngomezulu abethule enkantolo namhlanje. Uadvocate uThulani Mngomezulu uthi uLongwethwala wafika emzini wakwaKhumalo eqiwe amanzi amponjwana ephethe nesibhamu esinesondo irevolver. Ngesikhathi kusuka ingxabano phakathi kwakhe nowabe eyintombi yakhe uZandi Khumalo, uMeyiwa wazama ukulamula. Ilapho ke uMeyiwa adubleka khona washona. According to my witnesses, there were 3 shots that were fired. Senzo was shot dead. Longwe shot himself on the leg, and the other shot is the one that was fired on the floor. As a result, Zandi was injured. Umngomezulu uthi uzobiza ozoqinisekisa lobufakazi. Tumelo Madlala told Mr. Hlophe straight that the boyfriend of Zandi is the one who shot Senzo. According, my lord, to the state evidence, my lord, the people who killed Senzo Meyiwa, they are in this court. That evidence is part of the cooking of this case. So even Mangani and the rest also cooked the they evidence. all cooked this evidence, these Okay. investigations. All right. Yes, they know who they were protecting. I view that as an insult when you say we've cooked. We are not bought to cook something and present it before the court of law. Lihlehlelo lehlani icala labasolwa abasishagalombili abasolwa ngokuqubula udlame eKimberley eNorthern Cape. Leli cala lihlehle ngoba kusaqhutshwa nophenyo nanokuthi kusazobhekisiswa ukuthi laba abangabokudabuka eNigeria bakulelizwe ngokusemthethweni yini.
Beziqinisiwe zokuphepha enkantolo yaseKimberley ngesikhathi kuvele abasolwa abayisishiyagalombili labasolwa abasolwa ngokungqubuzana namaphoyisa ngesonto ledlule ngemuva kokuthi amaphoyisa ebopho wesilisa odabuka eNigeria owatholakala nezidakamizwa. They are quite serious charges because these attacks were against the police services members. You know, they are quite serious. So it will be important that we verify their status. Hence, like you indicated, Home Affairs will be part of, one of the agencies that will be responsible for doing that. Kusolwa ukuthi abasolwa bacekele phansi inqalasizinda yesiteshi samaphoyisa balimazana izimoto. We viewed in a serious light because the police members, they are responsible for protecting the domestic environment of the Republic. And if anyone, was to be caught, attacking the police, they are attacking the state. Ungqongqoshe zasekhaya uDokotela uAaron Mtswaledi uvule ngokusemthethweni ihhovisi elisha ceke lomnyango wezasekhaya enxexetheleni ezitolo ePavilion eThekwini KwaZulu-Natal. Umnyango ke uthi abantu bazokwazi ukufaka izicelo zokwenzela umazisi kanye nokunye abangakudinga eminyangweni. Umphakathi ahlala ekhala ngolayini abade kanye nokubambezeleka emahhovisi alomnyango. Manje sebengavakashela lamahhovisi ukuzothola omazisi nokunye okwenziwayo kulamahhovisi kanti kubekiswa izikhala online ukuze beze kuleli hhovisi. People come here for shopping, they collect their number, they come back later, they don't have to queue. As you can see, we don't have the long queue which sometimes Home Affairs is known for. Uhulumeni wesifundazwe uthi abantu abaningi abahlala ezindaweni zasemakhaya abanabo omazisi. Ukusijabulisa ke futhi ukuthi ungqongqoshe uphinde wasibophezela ukuthi cha uyalibhekisisa udaba lethu laseyindaweni zasemakhaya ngoba sikhathazekile kakhulu ukuthi abantu basemakhaya basahamba amabanga amade ukuzofuna ama Home Affairs offices bayahlupheka abantu bakithi baningi abantu abadala even nabanye abafuna imisebenzi even bafuna izipesheni abakwazi ukuzithola ngoba banabo omazisi. Izakhamizi ebezi kuleli hhovisi okokuqala zithi konke kuyashesha. Ya kungcono kakhulu lana ku convenient nakuthini kuba la eThekwini kodesiminyaminya kakhulu kagcwala. Umnyango uthi uzovula amanye amahhovisi emamall kweyase Cape Town iTiger Valley kanye neyase Gauteng eSouthgate Mall. Belo phansi uhwebo lwerandi emakethe namhlanje. Liu 19 rand 14 cents edoleni lasemelika libo 23 rand 59 cents kupondo kanti lu 20 rand 37 cents ku euro. Ipula laseBotswana lona libiza 1 rand 38 cents. iJC vale inkomba yezabelo iphezulu. Igolide libiza $2,300 i-ounce, iplatinum yona ibiza $920 i-ounce, uoyela ongahluziwe ubiza $89.46 umphongolo. Lisengcupheni ikusasa lesikhungo sesikhiqize abadlali ibhola elinenkosi phakathi Transnet School of Excellence. Abanye abadlali abakhiqizwa yilesikhungo kunobhutshuzwayo kukhona uSteven Pienaar, uBernard Parker kanye noPhakamani Mahlambi. Lesikhungo sidonsa kanzima ngakwezemali ngemva kokuthi umxhasi okuyiTransnet ehoshe imfe. Ekhathi kweminyaka yema-90s ngesikhathi kuqalwa lolu hlelo lokuthuthukisa ibhola kulesikolo beba nge-47 ke bantwana besikolo labe bathathwe ngenxa yeluthando lwebhola yetinyawo. Lesibalo ke besiya ngekwanza njalo uma kuhamba isikhathi. Lomunye ke wetihlabanta kulele bholeni letinyawo naye uyakha info tingahambi ngendlela lekahle kulesa sikolo nyalo. We know what it takes to get an elite player produced from the school, and that needs support. So our cry is that please come and support the school. We really do need your support.
Nanobe nje lesikolo sibukene netingcinamba thide kepha sisachubeka ngekukhicita abadlali. Siyabonga amabhena logijima kuMamelodi Sundowns kanye na Kilebogile Mufokeng weOrlando Pirates ngulabanye ke bebadlali labakhicitwe School of Excellence kamuva nje. I would hope it doesn't close because it produced many players and it builds a player. It starts from scratch to making you one of the best players. So I think it's the best development I've ever seen in my life. So they must just keep on trying. Yini ke lengentiwa uhlenga lobuhle lobongaka lobe busolo bendeka kulesikolo. Allow us space to go and continue to lobby Motsepe Foundation and hopefully they will be in a position to step in and assist us. Batali kanjalo ke nibafunzi bakhasatekile ngeSchool of Excellence. Noko lithemba alibulali. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC. Ngibika ngiseshozi. Mbokele mhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nomkhushulwa wakwaMsimanga. Kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi bebalifazi weduma inyama uma ungena eastern Cape eMpumalanga eastern Cape ilapho lamathuba esekhona emvula ikakhulukazi kwezinye indawo singathanda ukuphelezela ukuduma ukusondela ke ikakhulukazi eningizimu yalapha kwaZulu Natal ngale kwalo kwaZulu Natal kwezinye indawo enyakatho lingasikaza ngamafu balele uma ungena enkabeni kanjalo nasengxenyeni ke ezingasenyakatho sika ngamafu uma ungena eningizimu kanjalo nasentshonalanga kodwa libalele futhi ke uma ungena lapha kwaAphindini sihlabela phambili siyobheka usuku lakusasa singaqhubeka nje nokubalela ikakhulukazi ke engxenyeni ezimaphakathi entshonalanga sika ngamafu Western Cape ohambisana nenkungu kakhulukazi ogunike olapha ngasentshonalanga ukuyongena ke ogune olungaseningizimu uyongena lapha ogqibeka kasisho sithi ke lingathanda ukuthi ke kube mancane futhi amathuba emvula ke sakhona kakhulukazi ogune olapha kwaZulu Natal ko Richards Bay uyongena koThekwini uyongena koMarket kanjalo nalapha koCoffee Bay ngale kwaloko sika ngamafu kwaZulu Natal balele ikakhulukazi engxenyeni senkabeni uyongena engxenyeni ke ezingasenyakatho sisho sithi amazinga okushisa okukanye isiqoqo sanamhlanje singakulindela ukuthi ke ikubene nemvula nje singathanda ukuba nomgozi mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha ngaseningizimu ikakhulukazi ke lapha eastern Cape ngasempumalanga yalapha koMthatha sisho sithi ke mawuhambe uyobheka ikakhulukazi osuku lakusasa isimo sezulu esingabhebhetha umlilo ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha kwaAphindini amazinga aphezulu okanye phansi ebusuku namhlanje ngathanda ukubanda mawungena koKalvina koSutherland ngale kwaloko ngaphakathi nje kwezinye indawo siyongena enkabeni lithande nje ukuba phakathi futhi manje kodwa endaweni ezingasogwini kanjalo nasenyakatho awubheke nje amazinga aphezulu ngophamo enhlavelanga ngathanda ukushisa nje mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni senyakatho uyongena lapha koPretoria ngathanda ukuthi ke koHammanskraal lithanda ukushisa kancane uyongena koNorthwest eFreystata lithanda ukufudumala ngamandla uyongena lapha ikakhulukazi kwaZulu Natal ngivumele mbukeli ngisho ogcwala umlomo ukuthi ke ngiyayithatha indawo bene ebusuku obuhle. Mbukeli sibeka lapha ezihora lesikhombisa kusasa bakhonoza kwethu neindaba zesiXhosa wena usale kahle.